Sikwazi i-unity, ukuze siyikhande kufanele qala sifunde ukuthi sikwazi uku-identify abantu. I-damage eningi, njengoba ngishilo eqaleni, ngathi enye i-conflict esiyitholayo ebandleni ile yokuthi uku-leaka kweyindaba ekade kweyinhlambuluko, yabona, indaba vele i-fly, hayi, balimala abazalwane, uyabona, kube into embi, ayuxola kanzima nomuntu onjalo. But let me just tell you, hey, forgive bhuti, forgive sis, if in case kwenzeka into enjengalokho. It might happen kwenzeka lento engisho manje. Akubona bonke abantu ababhedwe. Ungathi ukhuluma umuntu, ayi, lo umzalwane ngangimethemba, ngemphinde ngim-trust, ungathola kwangesiyinkonzo yakhe, mfowethu, uyabona, kwayiswa nje into kumuntu uyametha. Awu-imagine nje nawe ungavela uthathe nje, akakazi nje uze awuyena umshumayeli, fanele kuba na conference enkulu e-big engaka, awunayo inkonzo yokushumayela, maybe unenye inkonzo oyenzayo lapha kwi-floor, vele kuthathwe wena nje out of a blow, bese kuthiwa wena ozoba i-conference speaker. You know yourself, inkonzo yakho ilapha yani ezansi, akakazi ungazi ungayi pulpit. First thing nje uzosindwa indaba, pressure ye-conference, uzoxolisa, kunama mistakes vele sofanele siwa expect and stuff. This is exactly what is happening, ukuthi sithathe umuntu o-wrong njalo, o-right, sorry, sithathe umuntu o-right simuse kwi-platform kodwa e-wrong, engeyona yakhe. We need to channel each other. Ngathi athi uHezekiel amathamba wahlangana, akusuka ngithambo lasekhanda layonyaweni, no, kwaba ne-positioning yamathambo, ingalo la kunendawo lekhozana, socket le lekhozana yangena la, nelekhozana kwaphuma ingalo, kanjalo kanjalo ahlangana amathambo, nalela thambo elinye lahamba lacingela kubo, noma lasekuthathwe izinja lashonisa, lahamba lacingela kubo, labuya lahlangana, kwaphuma i-army. So nakhona we need to see, understand lezo zinto, bathandeka, and let us forgive each other on those cases la uthothi ngempela sithe siyakhuluma omunye wa lokhuzana. Bese kuthi next time sobe sesi more on how to deal with udaba lomuntu malifika kuwena. Ngishilo sathi be matured, be a praying person, ithandazele, yazi ukuthi uma ilethwa kuwena into uzoyilalela, ufake iluleko, ama advices mhlawumbe. Phela ayithi uzoloku uthi umuntu uyakhuluma, uthi, "Ha, baba wethu esezulwini," usuyathandaza kuphela wena, athi sabathe ya ngenze njani, avele lokuthandazile. No, I mean to say uzofaka iluleko, kodwa kakhulu uphinde futhi uyibuyisele enkosini, menze umuntu akuthembe uNkulunkulu kakhulu ukuthi uzuyena ozomsiza, bese ke umdayisela noma kumnikeze iluleko ezomsiza, um-calme umuntu. Befika kwena suke hot, but suke eshisa, yabona, mhlobo wami, suke yabona umuntu e-broken, elimele, calm that person down, because once nawe waqaqamuka, nawe wakhombisa ukuthi enkathi noma uyizwe i-heat into yakhe, zama ukuba i-fire extinguisher, ucishe umlilo le, uze uyi-calme, uze umuntu abuyele kuma senses so that izokwenza ama decisions are right. Then ke take that person kuma senses and mnikeze i-direction emletha kakhulu kuNkulunkulu, ungamenzi azonde kakhulu more, uyabona, fanele u-calme njalo. Muso ke uyathandazela ukuthi uNkulunkulu akusize ukuthi idaba lomuntu ungalidluliseli komunye umuntu ngaphandle kwemvume yakhe. Kwenzeka nami ngibe ngi-reference, ngithi, "Hey mfowethu, ngizo-refer la," not reference, ngizo-refer, ubathi yasithini la, ngiyabona according to your story ukuthi no, sizomdinga kodwa ubani ukuthi abe yi-part yalento due to the nature of the story. But we ask for that permission kulo mzalwane ukuthi akhulume nawe, umtshele ukuthi, "No mfowethu, let us agree on this because it's good for you, asim-involve umzalwane uso and so, so that ngiyazi ukuthi uma sekukhona naye kuzoba lula sithole way out." So izinto lezo oyi-discussa nomuntu olethe story for the first time. Next time sizobe sesikhuluma, sibuka nalento ukuthi uma kuletha i-story kuwena, lalela i-side le story, ungabe usuthatha i-side ngokusheshsha, usuletha ama conclusions, usuletha isigwebo ungakalizwe elinye i-side. So kube sibuka lokho ke next time, ukuthi hey, le lalela i-side nelinye, nikeze ithuba nale side, ngoba kwezinye indaba, enye indaba kungeyona, kuthiwa ingeyona into e-personal, athothi umuntu isuka kuye iza kuwe kuphela, uthothi involve nomunye umuntu oseceleni. Funda nje to bring a balance. Uma kwakhuluma ethi, "Hayi, umsala no ABC 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10," calm that person, maintain ubuzalwane kuyena, yenza sure to uyamkhulekisa, uyamthandazisa. That lastly, mfowethu, okay, ukuze senzeni justice kulento, ngicela ukuthi ngilithathe ne-side likabani, ayi, sizomdinga. Uyabona labazalwane sokhuluma nawe, lo muntu othi, ayi, ngizokhuluma nawe, kodwa ubona athi into emlimazile yenziwa omunye umzalwane, athi nje, "Ayi, baba, ngithanda nje," akuvala, aku-blocke. Ekuthenini phela izosolveka kanjani lento ekulimazile uma singezo ukum-involve umuntu okulimazile? Because inhlambuluko ehamba nomunye umuntu kuzosiphoqa ukuthi simenze abe yiphathi naye, ukuze ngilale ne-side lakho so that we can help you. Athi umuntu, "Hayi, hayi, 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 mina bengizotshela." Uzoheala, uzoba right. You are matured enough ukuthi siyigcine la lento. Aphinde alimale futhi, elimaze, ukuthi, "Hayi baba, ngisafuni, angifuni." Yabona ukuthi umuntu ozolokho uthothi uyayivala yonke iminyango yokusizakala. Izinto sobe siyibuka ke maybe next time more. Bafethu, focus yethu, let us live in harmony. Lithi iBhayibheli, mani munye, uthi uJesu, niyokwazi ukuthi ningaba aba izwe liyokwazi ukuthi nginithumile. Bafethu, unity iyona esidisplay kahle uJesu. The best way yokuthi siphe abantu uJesu ukuthi sibe munye. Masifuna ukubancisha uJesu abantu, sifuna ukubancisha uKristu, ukuthi sibe divided, so sibancisha uJesu lapho. Yabona bafethu, sibaphuca nje isinkwa sokuphila. So fanele sithi, angisho ukuthi ngeke kuyoba khona ama conflicts, kuyoba khona ungaboni ngasolinye, kuzoba khona that thing, kodwa guys, let us work for unity, let us work for unity. Let us prepare ourselves ukuphatha forgiveness if need be, sithethelelane, sixolelane. uNkulunkulu asilekelela, sisize ekuthenini simukele, yeah, simukele ukuthi izinto esinye zenzeka as like this. Amen. But nje a second, a first challenge engithe ubona ukuthi ngithe ukuhlala kuyona ile yokuleaka kwama information. Oh, hey abazali, sibothi silimele, silimaza ukuthi ngakhuluma, ngahlambuluka, ngaxoxela ubani udaba, siwalithatha watshela abangani bakhe, omunye angalithatha walidlulisela le. Hawu, ngithe sengiyaluza, selikhunywe epulpit. Abanye ngiyazi ukuthi hawu, ngeke sekushunyayelwa ngayo lento. Ayi, ngisazonikhulisa kodwa ayisokhulisana la. Ngayithi sekushunyayelwa ngayo omunye, hawu, hey, le nto uthola umuntu salimala. Kodwa ngicela konke lokhu sikhuluma ethi siphole. Mina, we are building soldiers, yabona, sakhe iarmy, sikhanda isosha manje, sifuna ibutho likaKristu, abantu abazothi soldier on, yabona, abazothi, "Amabhuzu ama ngiwakhiphe enyaweni, yabona, I will die with my boots on." So it's very important ukuthi siqine manje, ngoba nokhakhayi lethu, bafethu, fanele siqinise, yabona. Siphile esikhathini ezenselelo, impilo esiyiphila sodwa ndawonye, kuma local churches, kuma families, emabandleni amakhulu, kuma committee amabandla, oh, kuma worship team, kuma ushering team, kuma ministries. Utho there is that split, there's that kama mama siyakhonza nje, uthola abazana, hayi, balimazene. Hey, uyabona impela lapha uma kuyi worship team, usubona phambili lapha, hayi, hayi, ingqama ziyadudulana, yabona, is bad. But why don't we resolve those matters? Yini le ngingixazululeki? Usothola ukuthi isuwilokhe somewhere, kuthola khona abantu nje abangayifuni into esolve ama problems asuke sibhekene nawo. But guys, yeah, ulithi iBhayibheli, ngeke kwenzeke ikhubekise engabi khona. Yeah, sometimes I don't promote abantu balimaza abanye is like that, but I'm trying to say uma sekwenzekile, fanele sithole indlela yokuphuma, uyabona. Ngasikwazi ukuphila kwi challenge, asikwazi ukufela kuyona, bafowethu, because ekugcineni kosuku ufanele sikhande lento yobufowethu and hug each other. La doko Shamaya, uJoseph wakhaga abafowabo. Cabanga, bembithayela ukufa ke, bemdayisile, yabona, baza bathi kuphelile ngayo, but that man hugged his brothers and cried, yabo. Wabanipha ukudla, badla, wabanikeza, waze wabalanda ngomusa wayekade unikezwe inkosi uFaro. Bathola ngishizwe, bahlala kwakhohlakala ukuthi baba badayisana. Can we have such Joseph, people who can handle izinto ababhekene nazo and forgive their brothers? Not that ukuthi siyavuma ukuthi ku right abakwenza, but we need to admit sometimes and just forgive each other and continue with life. Yeah. uNkulunkulu uzosisiza ke ngomusa. God bless you so much. I love you. Hope ukuthi siyasizakala. Singakwazi ukuthi sifakeni ama inloku WhatsApp. You can WhatsApp us, inamba ikhona. Yes, ngiyazi ukuthi we have different stories. Abanye abazana, I read their WhatsApp here. I can read. Ngibona ukuthi yeah, they undergo ama serious cases. Uyabona, serious issues. I don't undermine that. I'm old enough. I'm a father, by the way. Ngiya understand ukuthi izimo edlula kuzona sometimes they are so much painful. They are so much serious also. But we must find a way yokuthi sikwazi ukuqhubeka. Yeah, ngizohamba bafethu, don't worry, ngizohamba ngize ngifike khona ekuthenini. Yeah, amanye ama relationships uzokwazi ukuqhubeka. You need to distance yourself mhlambe from particular group. Uyabona, to keep relationship going, yeah, kodwa ungazondi umuntu, distance yourself. Khona abanye abantu aba right bengekho ndawonye. It's unfortunate ukuthi kuba ayimulu ubudlelwano buba kahle nje. Khona abantu abafana babahlangana, bahlanganele for that assignment and depart, abangakwazi ukucontainana mase kuthiwa bahleli permanent. Uyabona, uthola omunye usehleli nomunye nje, bahleli nje ndawonye, hayi, ungaphinde kusuka uthula. Abanye their i-relationship ihamba smooth uma bebonana seasonal, thothi bahlanganiswa i-assignment ethize in that season, then ezulwini bayakwazi ukungena. Uma bahlala ndawonye, uthothi there is kuba inkuku nempaka masebendawonye. So hamba size sifike lapho, not promoting ukuthi abantu babe bahlukane, uhambe hlukana namalokhozana. Okunye musukulala ethi hayi, bengasekudinga ukuthi uhlukane nabantu bungakwazi ukuhlala naye mos, ube right mos. Kufanele wena udeal with yourself, control your temper and relax, uyabona. So let life go. God bless you so much. Hey, yeah, for today sibambe lokho, bahlobo bami. uNkulunkulu angiphathele nina ngomusa. You know that I love you so very much. You know that I love you so very much. You know that I love you so very much. I love you. Yeah, mase ngithandaza, I will pray for the sick. Khona ubani thandazile lo? Yeah, ucela umthandazo ukuthi uphethwe ikhanda. I will pray for the sick. Ngiyakholwa amandla kaJesu aphilisayo. UJesu usaphilisa kuzobe namhlanje. And the Lord is faithful. The Lord is faithful. God bless you so much. Siyabonga. Yeah. Oh God Almighty. Yeah, thank you so much for your comments. Thank you for so much for your comment, egameni kaJesu. We want to keep a very strong relationship, bafowethu, building a strong church. Yeah, ibandla divided nje li weak. Yabo, ngisho ninganezipho enjani, ngisho singathandaza kuze angazi kube njani, but if singakwazi.